Asibingelele sikwamukele mbukelo omuhle webonani streaming sila ethempelini laseThelumusa esigcemeni ke sakwa F la eMlazi la obekune visitor khona yena bachu la eduze kwami nginobaba umshumayeli wakhona usokhaya wakuleli thempeli baba umshumayeli asikubingelele sikwamukele la kuyibonani streaming namhlanje siyabona intsha yebandla lamaNazaretha ihlangene ethempelini olubhasebhile la eThelumusa injabulo kuwe lokho kubona namhlanje kusho ukuthini Ngiyanibingelela nami umshumayeli unene lo. Hayi ngijabule kakhulu. Kuthe khona mangena umfundisi ngena amakhosi nabantu bonke besibalindele bona abantu abezayo kodwa bathe mase befika hayi sabona ngathi baningi kakhulu. Ngijabule kakhulu. Kube kuyenzeka ngabe ngithi yonke visit ayibela ekhaya. Siyabona mshumayeli kafishane nje ukuthi lokhu benikuhlelele sibona ngendlela abantu abanethezeke ngakhona nokumaya ngendlela obekusezingeni ngakhona okushuthi lo mcimbi noma leluthando obelizokwenziwa la lentsha kade nalungiselela ngoba sibona ngempela ukumaya bekusezingeni eliphezulu kafishane sesiphetha baba umshumayeli ungayiququmezela uthini intsha yebandla lamaNazaretha njengomshumayeli Engakusho nje ebandleni entsheni yamaNazaretha ukuthi abaphume ezintweni ezingabafuni njengoba bela ekhaya eNazaretha abenza abakufundiswayo la ekhaya eNazaretha nabakufundiswa emakhaya abaphuma khona ikakhulukazi inhlonipho bangezi abangakufundiswanga bangabi nabangani abangewona amaNazaretha ngoba bazobenza ukuthi bathanda izinto zangaphandle engezona ezala ekhaya ilokho nje ngakusho ukuthi kakhulukazi inhlonipho kubantwana Shumayeli asithokoze sibonge ngesikhathi sakho siphesona la kuyibonani streaming Nami ngiyabonga kakhulu ngiswela imlomo ezinkulungwane kwasho ingoma yala ekhaya yokubonga ngifisa ngathi uNkulunkulu anganibusisa abuse nalomsebenzi wonke okhona la abantwana abala uNkulunkulu abapha inhlonipho abapha uthando lokuthanda uShembe amen Siyabonga ubaba umshumayeli ke kade sikhuluma naye ubaba umshumayeli ke unene osokhaya wala eThelumusa temple la abekuzokwenziwa khona ke inkonzo enkulu yena bachu yebandla lamaNazaretha mina ke ngumntwana gandaganda ongahlehla umfulo ongashi ogobhozwa ubusuku nemini ngibika ngisezindabeni zokusakaza kuyibonani streaming eMlazi Angikubingelele bese ngiyakwamukela mbukelo omuhle webonani streaming usabukele ke ibonani streaming asibonge sithokoze kakhulu ngokuba niseseke kuyo yonke into esiyenzayo njenge production yebonani streaming bese ke siyagcizelela siphinde sinxuse kuzo zonke izinkalo amagumba amane omhlaba ukuthi siyacela njengebonani streaming iproduction yakhona ukuthi uma kukhona abantu ngaphakathi emsebenzini kaNkuluNkulu abathatha izinto ezingezona noma umuntu mayiphakama ekhuluma into ekungelona ke iqiniso ngaleli bandla siyacela ukuthi ke laba suke bemthatha ngefoni lezo zinto bengayisabalalisi ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu aphakame bese kushelela ulimi bese ke abantu begijima ke bemthatha ngefoni bemtrendisa ziningi izinto esizigxekayo siproduction yebonani streaming ezenziwa abantu ezingezinhle njengebonani streaming so hlezi sinilethela izinto ezinhle ngaso sonke isikhathi siyabonga khona mbukelo omuhle bonani streaming la eThelumusa endaweni yaseMlaza la eduze kwami ke nginensizwa ke uyakwabombo eyaziwa kakhulu ke ngokuthi ulungisani Zindela sikubingelele sikwamukele baba la kuyibonani streaming okoqala akuncoma igalelo lakho nanokuthi ungazi ukuthi ukhulele phesheya kothukela kwaZulu ngendlela inkulumo uma uyibeka ngakhona uyibeka ingene ithi khaxa mhlambe nje kafishane noma ungezukwenaba lokhu obukuveza okunokusoka phakathi ethempelini kukhona umngozi okubonile kwenzeke Yebo kukhona esikubonile ngenhlanhla ukuthi ke
ubaba umfundisi mayekhona phakathi kwethu ubaba kuthina washeshe wakulungisa sengiveza ke lokho akukhuluma ukuze mhlambe nangakusasa noma ngolunye usuku olulandelayo abantwana bafunda ukuthi uma siseyinkonzweni enjengalezi kuhle siqale silalele abaphambi kwethu ukuthi ukukhuluma kwabo kunjani ngoba futhi umfundisi ubeselulekile ukuthi abantwana bakhulume ezingeni labo lomntwana ingakho ke ngithatha ngiveze le yankulumo ukuthi kuyingozi engakanani ukuthi inkomo yokusiswa ihambe phambili ekubeni ingayazi indlela uma sekushaya isikhathi sokuthi inkomo ziyediphini kungenzeka izeduse ngoba indlela ayiyazi ilokho kungihlaba umxhwele ingakho ungizwa ngithi ungathi uqhamuka phesheya kothukela kodwa ke angikho lapho babuzindela siyazi ukuthi izinto ezingasile ikakhulukazi zivela ngathi njengentsha njengoba sifakele ngube emhlophe ushembe esinike wasiqamba igama lokuthi siyinabatshu ungathini kubantu abasabalalisa izinto okungafanele zisabalale kwibalazwe ikakhulukazi entsheni yebandla lamaNazaretha. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ndaba ezitha lento ibabhlungu kakhulukazi kuthina esikhulayo ebandleni lamaNazaretha ngoba uma abantu abasha besabalalisa izinto ezikhombisa ukungabi nandaba nokungabi namizwa nenkolo ngoba into yakini nje ekhaya noma ngabe yinhle kangakanani noma ngabe yimbi kangakanani kodwa uyayivikela ngoba leyo nto iyigugu kuwe iyigugu lekhaya lakini nalapha esontweni uma abantu abasha besabalalisa izinto ezidicilela phansi isithunzi senkolo isithunzi sebandla lamaNazaretha ngikubona njengabantu abangenayo imizwa yenkolo leyo ndaba ke njalo uma yenzeka leyo nto ngikhumbula indaba yenkosi uSolomoni omama ababili ababa ngumntwana yayisithi inkosi ehlakaniphile uSolomoni lamakhosikazi awalethe ingane ilale la bese kulandwa inkemba kwathi lo ingane kweyakhe wathi inkosi mina ngiyacela ukuthi kunokuba lengane uyibulale uyihlukanise phakathi kungcona ayithathe lo ayikhulise ngiyibona iphila ilapha ya kunokuba ife kodwa lo okungasiye yakhe wathi haya ihlukaniswe ngoba vela akanayo imizwa akanazo inseka zokuba umzali wayo nalabo bantu abenza lezo zinto ndaba ezitha ngibathatha njengabantu abangenayo imizwa yenkolo yebandla lamaNazaretha nabangenalo uvalo nabangemesaba ushembe asingeke sikufihle igalelo lakho noma uphakama phakathi uthola ithuba ushayela isipikili ikakhulukazi enkulumo osukuyikhuluma uyikhuluma iyome ithi gelekeqe asiphethe mfokazindela elakhe lokugcina njengoba sila endaweni yaseThelumusa sihlangene njengentsha yebandla lamaNazaretha ungathini ke kulabo abacabanga ukuthi umsebenzi kaShembe ushone emuva uma sibona ubuhle okula eThelumusa endaweni yaseMlazi angiqale ngibonge Magebe omkhulu ngibonge abazali abalapha nabagcotshwa bonke abalapha uma kukhona umuntu ongacabanga ukuthi leli bandla mhlambe liyophela ngicabanga ukuthi lo muntu udlala ngokucabanga kwakhe ngoba laba bazali uma ngibabuka belapha nabagcotshwa nje bakhona nobaba umfundisi kumina kubuya indaba yenkosi yamaNazaretha ubaba mkhulu owaya kolalo dakeni elalela leli bandla efuna ukwazi ngekusasa laleli bandla ukuthi kuyokwenzakalana emva kwakhe nalabo bazali abalapha ngithi angibabonge ngoba kumina bafana njengabazali abalalo dakeni abafuna ukwazi ngekusasa lebandla emva kwabo emzini yabo nasemakhaya abaphuma ukuthi emva kwabo kuyosala kwenzakaleni ingakho ngibathathisa ukuthi bafana nobaba mkhulu owalalo dakeni nabo njengoba belapha ngibabona befuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu abaphendule iyona ke impendulo le uNkulunkulu abaphendula ngayo yena bathi ukuthi emva kwabo yini eyosala yenzeke leli bandla ngoba ubaba mkhulu waya kolala efuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uzomphendula athini uma emva kwakhe hamba kodwa uNkulunkulu wamthembisa ukuthi leli bandla lizokhula lande ligcwala umhlaba wonke nalapha kwinabasho uma abazali besondela bezoduze kwethu basuke fezekisa leso siprofeto sababa mkhulu ukuthi lo msebenzi awusoze waphela uma bekanye nathi lokho engakuphawula ndaba ezitha Zindela
Siyathokoza kuhlezi kuyintokozo ngaso sonke isikhathi uma sicela usondele kithi njengebonani ngoba asithenga amehlo akho kodwa into oyikhulumayo ikhuluma iyome ithi gelekeqe onendlebe siyathemba ukuthi usukezwa asibonga kakhulu ngesikhathi sakho siphe sona la kuyibonana streaming uNkulunkulu onyazi lwezulu akukhulise babuzindele. Ngiyathokoza kakhulu bhuti ngibese ngibonga naye ibonana streaming ngiyafisa uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni uShembo oyingcwele unyazi lezulu bafowethu anikhulise lo msebenzi eniwenzayo wokusabalalisa umsebenzi kaShembe umhlaba wonke akuyona into encane uyintshumayelo enkulu nani eniwenzayo ngiyafisa uNkulunkulu wasebuhleni usuku nosuku maniwenza lo msebenzi sibusisa sikhiphayo nani anganilibali inkosi enkulu yasebuhleni nani nandisele inenzele izinto ezinhle ngiyathokoza kakhulu. Siyathokoza Zindele. Indaba ezithi Babuzindela ke kade sikhuluma naye la kuyibonana streaming asigoqe ke sisho ukuthi ke sizophinda sikutholele ke obunye ubuholi benabatshu sikhona la endaweni yaseMlazi asibambe lapho. Kuzelela sisekhona mbukelo omuhle bonana streaming khona la eThelumusa Temple endaweni ke noma esigcemeni sakwa F eMlazi la eduze kwami nginobaba ke umfundisi ke usokhaya aphinde ke abe usihlalo wabafundisi ke bonke jikelele baba umfundisi Ngotsha asikubingelele sikwamukele la kubonana streaming kafishane njengoba ekade ukhona uthamele inkonzo yentsha yebandla lamaNazaretha la ekhaya eThelumusa iyalo baba umfundisi oyiwisile namhlanje uqinisekisa ukuthi abantwana benabatshu baleli bandla yipi indlela okufanele behambe ngayo besahamba kulokhu kholwa kwala ekhaya eNazaretha. Oh siyabonga ngiyabingelela kakhulu nami eMaNazaretha nonke umhlaba wonke. Iziyalo zilula kakhulu aziningi. Umntwana nomntwana nje ukhula ekhaya elinomthetho. Uma elalele nje umthetho wabazali lokho kukodwa kumenza aqonde. Engakafiki esikoleni lapha afunda khona. Uma isefika esikoleni sokuwumthetho wesibili lo uthi aphinda aqeqeshwe ke manje nangokufunda. Egcineni kosuku bese efika eThempelini. Owesithathu ke manje lo mthetho ke manje ngikhuluma ngawo. Alapha azoqeqeshwa khona abona abantu abadala ukuthi bahamba kanjani kulokhu kuhamba lokhu esihamba khona kwasezulwini. Umshumayeli amhloniphe ezwe iyalo ezwe neziyalo zabaphathi bakhe njengomntwana omusha. Ngotsha angifuni ukuthi khuluma njengofundiswa la eMlazi kodwa njengomfundisi webandla lamaNazaretha ungathini ukululeka ikakhulu kwaziyona intsha njengoba sihlanganise iyo namhlanje njengoba sibona kuma social network benza izinto okungafanele engabe bayazenza ukugcizelela lapho okwalithinta futhi lophuzu ngesikhathi usiphakela amazwi uNkulunkulu bephathise wona ukugcizelela lapho ungathini kubantwana abahambisa izinto okungafanele engabe bayihambisa kwebalazwe. Okubalekile nje na ukulalela izwi lenkosi yamakhosi uShembe uma ngabethe abantu abangayifaki izinto ikakhulukazi ezingamagugu alokhu kukholwa ku social media abalalele lokho bese beyakwenza lokho akushileyo. Angiphathi ke mangabe sekuya abantu abasha ngoba abantu abasha bona babona kuyithuba lokuthi bathola ukuthi bashumayele kanti abakafike ezingeni ukuthi bashumayele. Okokuqala nje umuntu ongaganiwe akakwazi ukucontrol izinto akakwazi ukuba nezinto akwazi ukuyibamba kuzona ukhuluma nje afayele noma yekanjani. Umuntu kuleli bandla ufuna aqala khule aganwe ahambe igaba ngegaba aganwe akwazi ukuphatha umuzi wakhe wona wodwa nje noma ngabe unkosikazi nengane yodwa akwazi ukuphatha lokho bese ekwazi ukuthi usengagcina sengane yake nasebandleni ekhuluma nabantu abangamakhosikazi aganile namadoda aganiwe. Ukuhlonipha nje kubalekile ukujaha phambili akufuneki. Ngotshe ngenxa yesikhathi nanokuthi umfundisi wenkosi uyaphuthuma ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga solithola ithuba ke sihlubudlu bekhasini kwi-platform lethu ke sikhulume nje sihlale phansi ngoba siyabona ukuthi amava akho asikwazi ukwanyathela ngenyawo umhlaba wonke uyawadinga asithokoze Ngotsha ngesikhathi sakho bese sikufisela ukuthi uNkulunkulu akukhulise ume njalo mfundisi wenkosi. Siyathokoza kakhulu njengoba namhlanje kade kuusuku lwevisit lapha kulungiselelwa ingqungquthela ezoba khona ngaphakathi kweTheku namaphethelo. Siyafisa ukuthi nje bade kwenziwa lo msebenzi wamalungiselelo sengathi naleyo ngqungquthela ngathi malifika usuku lwakhona lube impumelelo zonke izinto zihambe kahle kube noNkulunkulu phakathi kulo msebenzi obe wenziwa. Inkosi enibusise. Amen. Siyathokoza mfundisi wenkosi.
baba ke mfundisi uhlabisa kade sikhuluma naye ke uyena sokhaya wala eMlazi njengoba ke kade ehluba ke uDlube ekhasini ke iyalo ke zakhe elokhu edlulise njalo ke entsheni ezakhayo njengalokhu ke sazi kahle ukuthi namhlanje bekuhlangene ke intsha yala eMlazi ke namaphethelo angigoqe sisho ukuthi ke besila endaweni ke yaseThelumusa noma ke esigcemeni ke sakwa F ethempelini laseThelumusa mina ke ngomntwana ugandaganda ongahlehli umfulo ngashi ngibika ngisezindabeni zokusakaza kuyibonani streaming eMlazi sisekhona mbukelo omuhle bonani streaming khona la endaweni ke yaseMlaza la eduze kwami ke nginobaba ke umhlonishwa ubaba ke uGwala Mphephetho asikubingelele sikwamukele la kuyibonani streaming kuhlezi kuyintokozo ukukhuluma nawe namhlanje kade nihambelela esigcemeni sakwa F eMlaza ngenhloso yokuthi ke nizohlangana nolusha lwebandla lamaNazaretha kahle kahle ingqikithi yokuhlangana kwethu namhlanje bekuyini Siyabonga bonani streaming sibingelele istaff sonke sasebonani streaming abaphathi basebonani sibingelela ama viewers ebonani streaming isikhondla sezindaba ngaphakathi kwebandla lamaNazaretha ebuhleni ngaphansi konyazi lwezulu igama lami ke ngubantu bakithi ngowakagwala esibayeni iThempele eMbumbulu namhlanje ngize la eThelumusa Thempele njengosihlalo weregion iSouth Coastal region weNabachu yofosha namhlanje sihlangene ngomsebenzi wabantwana kuzoba neconference yabantwana njengoba iNabachu nje imiselwe ukuthi ibuyisela abantwana endleleni zomkhululi wethu unyazi lwezulu imisele ukubuyisela abantwana esandleni senkosi yamaNazaretha emthethweni enkosi imisele ukuthi yenza ichiqiza abantwana abakholwayo iphinde futhi ikhiqiza abantwana abalalelayo sikulolo chungechungeke lweinkonzo zokuthi ke sivivinye abantwana ukuthi sebefunde ngakanani baphinde bafundiswe futhi abagcotshwa babo emathempelini naseyinkonzweni ezinkulu bakhokhelwe ngendlela yokuhamba kulolu hambo lwenkosi unyazi lwezulu baphinde bavuselelwe nasothandweni lwenkosi unyazi lwezulu bese ke bayaqeqeshwa ngokulungiselela ama conference njengoba bezobe begida becula abazali ke namhlanje bebezo support abantwana nangemnikelo nangako konke okudingeka ukuthi ama conference abe impumelelo so bese ukugquzela lokho ukuthi ama activities alonyaka u2026 ahambe kahle wonke ngiyabonga msakazi Mphephetho okugcina sesigoqa usukhulume kakhulu xeka ikakhulukazi kulaba abasabalalisa izinto kwibalazwe ebandleni ukuthi lezo zinto uma umuntu ethola ithuba lokukhuluma phakathi enkonzweni ebese ekwazi ukuthi akhulume into okungeyona egcine seyisabalalisa ungathini kulabo bantu abehambisa lezo zinto kwibalazwe lapha kuleli bandla silandela iciko futhi sikhonza inono futhi sikhonza inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu ehlala njalo ibeka inhlonipho phambili noma yona uqobo lwayo ikhuluma nabantu bayo ibeka inhlonipho phambili nezimfundiso ezinhle ngezikhathi zonke sekugquzela ke sinabachu ukuthi uyona zonke ikhondla ezikhuluma ngeindaba abacosheli beindaba nazo zonke inkampani ezikhiqize zeindaba ngaphakathi ebandleni kuba babambisane nenkosi yamaNazaretha esimemezelweni senkosi unyazi lwezulu kuba siveze okuhle ngenkosi yamaNazaretha ngoba yonke into ekhona la emhlabeni iyashumayela ngonyazi lwezulu manje ke nabantwana futhi siyagqugquzela ukuthi basebenzise ama social media nama social platform ngendlela enhle eyidalelwe wona ukufuna imisebenzi ukuxhumana nemndeni ukufunda ukupromote amabhizinisi nenkampani zabo kanjalo hayi ukuthi bakhiphe ama production angagunyaziwe futhi abanikazi baleyo content abangazange bakhiphe ukugunyaza kunanomthetho okuthiwa iPopia Act okuwumthetho okuvikela ulwazi lomuntu siyacela ke ukuthi abakhiqizi beindaba nabo bangalikhiphi izinto umuntu umnikazi waleyo nto engaxhunyanwanga naye futhi engazange agunyaze ukuthi leyo content idedelelwe umphakathi ngoba konke okuhle nokubi kuyesihlalweni senkosi unyazi lwezulu umsebenzi wethu njengenabachu ukuvikela amagugu ebandla nokuvikela bonke umnono nobuciko bebandla ngaphansi kwenkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu Mphephetho usukhulume komakelekeqe wangena nasendaweni ke eziningi vele lezo okufanele ke zikhuzwe asithokoze Mphephetho ngesikhathi sakho siphe sona la kuyibonani streaming bese sinifisela konke okuhle niphambi kwabantwana siyabonga ikhulu ibonani iqhubekele phambili nomsebenzi wayo omuhle iqhubeka ikhanda ubudlelwano obuhle nenhlangano zonke zesonto abagcotshwa bonke besonto iphinde ihambele inkonzo ishumayela ivangeli lonyazi lwezulu sifisela isibusiso esihle sivele enkosini idlondlobali phambili
That sikhuluma ke nobaba ke ugwala ke njengoba dihambele ke le visitor ke yanamhlanje la eMlazi. Asigoqe sisho ukuthi ke bekumnandi sisonke mina ngugandaganda ke umntwana unhlahleni wakaZulu ngibika ngisesindabeni zokusakaza kuyibonani streaming eMlazi.